Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu kanye nezingane zesithembu kunendaba evelayo like guys ngilungisa because ithinta isizulu lami ngumZulu. Ezinye izinto ngiyazazi, ezinye ngiyazifunda. Kuvela indaba yelobolo ukuthi ilobolo eSouth Africa liyaqualifya njengomshado. Umshado mase kuloboliwe umthetho wase-South Africa. Manje lana ngoba kunomthetho wase-South Africa kanye nesiko or amasiko noma isiZulu, abantu-ke bayadideka. Uma usulotsheliwe ngowase-South Africa uyafana njengonkosikazi walo okulobolile, ngisho nezinto ey'phathelene nomthetho nezinto ey'bhalwe phansi nezinto zamapholisi o-50-50 kanjalo. Silapha-ke ngesiZulu. IsiZulu njengesiko abahlonipha amasiko akaZulu kunemicimbi eyenziwayo after ilobola celebration. Kuba nama-celebrations amaningi, kodwa isikhathi esiningi ngoba angizukubala ngokulandelana, isikhathi esiningi kuba nomshado-ke lo oba sesigcawini, okuyilana ofana nokuthi iyona final step ukuthi senishadile okwangempela ngesiZulu, ngoba amaZulu anendlela yabo yokwenza. Fike kube khona ilobolo la okuhlangana khona imindeni emibili kuxoxa, kube ukuthi kuba khona iy'nkomo uma kungabe kuphuma iy'nkomo, noma ngabe imali, noma ngabe yiphi-ke indlela okuvunyelwene ngayo, kodwa kwase kuyafanalazi ukuthi kulotsholiwe. Ngaleso sikhathi-ke as a South African usuwunkosikazi, kodwa-ke uwumZulu-ke manje because sikhuluma ngamaZulu, le nto yenza kube nokuphikisana, kube ne-debate engapheli. AmaZulu-ke uyalotsholwa, uhlale ekhaya, ulinde because kusanamanye ama-celebrations eza after ilobolo. Kuyenzeka-ke la indaba ididanisa kuphi, kube khona othi after ilobolo uwunkosikazi, mase abanye bayaphika ngoba ngesiZulu bathi uyingoduso, usalindele ukuthi uzoshada uphume ekhaya. ESouth Africa ngokomthetho usulotsholiwe unkosikazi. NgesiZulu usushade wagida esigcawini, usuwunkosikazi ngokuphelele ngoba lapho kuba khona inyongo, kube khona namanye ama-rituals enziwayo isiZulu, kube khona inkomo ehlatshwa ngapha nenye ehlatshwa ngapha, kwenziwa izinto ngokufanele. Bengifuna ukuthi ngiyicacise-ke la because ididanisa kuphi le nto ukuthi sibuka i-TV show ekhuluma ngesiZulu sibe sihlukahlukene. AmaZulu anemicimbi eminye eyenziwa after ukulobola. Kube khona-ke usuku olukhulu la sebethi umshado khona. Yingakho uzozwa hlampe kuwubhuti noma kuwumalume ethi ngalobola ngase ngashada, yingoba yena ukhuluma ngokwesiZulu. Kanti ngapha uma uzoyithatha njengomthetho wase-South Africa uzothi hawu uselobolile kusho ukuthi bashadile. Ngicabanga ukuthi izoba clear, uma ingabanga clear ngizoyenza enye ividiyo for clarity because i-purpose yaleyo nto yale video ile clarity ukuthi kwenzekani. Abanye mase bedideka ngoba abanye bathi akashadile ulotsholiwe, abanye bethi hawu uwunkosikazi ngoba uselotsholiwe. NgesiZulu bathanda le phasi yokugcina ukuthi ugide, kube khona umphakathi okubonile, kushawe iphoyisa, kunezinto, uthelwe nenyongo, lapho-ke sekuphelele ngesiZulu ngoba amaZulu ahlonipha amasiko awo noma usiko lawo. Injalo-ke guys, ngicabanga ukuthi ngiphindaphinda iphathi eyodwa. Also-ke into yokuphindaphinda, ngiyazi ukuthi niyayinothisa. Into engeke ngiyenze uma ngiphindaphinda into, ngisuke ngiyenzela ukuthi uma kwenzekile kwakhona la ungazwanga khona, njengoba sengiyiphinde kathathu uzoyizwa because kusuke ngistressa into ebalulekile kuleyo video. Angikwenzi nje, ngikwenzela ukuthi in case ulalele u-2 minutes wangathola ukuthi ividiyo ingani, masulalela 5 minutes uzogcina uphumile. Njengamanje ngichaza le ndaba yokuthi omunye uzothi hawu ulotsholiwe useshadile, omunye ethi hhayi akakashadi usazoshada. NgesiZulu-ke kunama-steps alandelayo. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.